أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Subhanallah. Sengathi Allah angabusiswa ukufunda kwezwi lakhe. Allah uyaqhubeka uxwayisa amaKristu namaJuda namaRoma nabo bonke abantu abakholelwa ekuthini uJesu wabulawa walenga esiphambanweni ngenxa yezono zabo. Allah subhanahu wa ta'ala uthi kuleli verse leli ku verse 159, Surah An-Nisa chapter number 4 of the Quran, verse 159. Wa inna min ahli al-kitabi, subhanallah, futhi akukho noyedwa phakathi kwamaJuda namaKristu. Futhi akukho noyedwa phakathi kwamaJuda namaKristu. Subhanallah. Illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Kepha kudingeka bakholwe before kufika ilanga lokufa. MaKristu, this is a challenge. Uthi umdali akukho noyedwa phakathi kwenu okufanele asale. Kepha kudingeka nikholwe, nizinikele, nizehlise, namukele intando kaNkulunkulu, nikholwe kuye ngokweqiniso, nimkhonze yena yedwa. Nithi la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, qabla mauti, before nifa. Subhanallah. Before kufika ukufa. La tamutunna illa wa antum muslimun. Ungalinge ufe ngaphandle kokuthi wena usuyimuslim. Isexwayiso lesi umdali anikeza sona. Subhanallah. ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. Allahu Akbar. Uthi Allah ngelanga lokuvuka, futhi ngelanga lokuvuka, on the day of judgment, ngelanga lokwahlulelwa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Uthini Allah yakunu alayhim shahida, uyobe ufakazi obhekene nabo. UYeshua lo namhlanje nithi uNkulunkulu, lo enithi namhlanje uyindodana kaNkulunkulu, lo namhlanje enithi wafela izono zenu, wafenza emsebenzini emibi engcolile ebolile. Uthi Allah ngelanga lokwahlulelwa uyobe ebhekene nani ngqo, ufakazi against nina, ebhekene nani. Subhanallah. Fabidhulmin min alladhina hadu. Allahu Akbar. Lenu Allah uthini ngenxa yokona kwamaJuda. Subhanallah. Harramna alayhim tayyibatin. Allah uthi ngenxa yokona yamaJuda sibanqabele izinto ezimsulwa ebezisemthethweni ngaphambili kokona. Uthi Allah ngenxa yokona kwamaJuda ziningi izinto ebezisemthethweni akade benelungelo lokuzenza, kodwa ngenxa yokona kwawo amaJuda namaKristu Allah lezo zinto lezo uthi bangaphinde bazenze. Subhanallah. Lalela. Allah uyaqhubeka uthini? Uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Subhanallah. Futhi ngenxa yokushwabadela kwabo impahla yabantu ngezindlela ezingekho emthethweni.
zwile ngenxa yokushwabadela kwabo izimpahla zabantu ngezindlela ezingekho emthethweni. Kukhulunywa lana namabhenki, kukhulunywa lana nabomashonisa, labantu laba ababoleka abenza imali mboleko, money laundering, baboleka abantu imali umuntu uma engasakhona ukukhokha bese beyeza bezoshaqa impahla yabo ngokungekho emthethweni. Subhanallah. Allah uthi be careful bomashonisa, labantu laba aba-ona ilokuzana abayenza iy'kali abakala ngendlela e-wrong. Wazi kahle ukuthi le nyama le iwu-50 kodwa wena usethe isikali laphayana ukuthi sithi leyo nyama leyo iwu-100, kodwa wena wazi kahle ukuthi kumele uyithengise ngo-50. Kodwa mina ngizojabulisa ukuthi uyifakile esikalini, isikali sathi 100, kanti wena uyazi ukuthi ungurobhile. Le nyama wena uyithenge ngo-30, ekumele uyithengise ngo-50. Basobhake, nansi inkinga, nansi ingxaki. Wabisaddihim an sabilillahi kathira. Subhanallah. Futhi ngenxa yokuvimbela abaningi endleleni ka-Allah. Abaningi bamaKristu namaJuda bavimba abantu ukuthi babe amaMuslim. Batshela abantu ukuthi Islam inkolo engcolile, inkolo e-wrong, inkolo kaSathane, kube kuyinkolo zabo, inkolo zikaSathane. Uthi Allah ngokwenza kwabo kanjalo badukisa abaningi. Allah ubalindile ngelanga lokwahlulelwa. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.